أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah ukhuluma ngomhla wokuphela ukuthi uma ngabe lifika lelo langa lelo kuzokwenzakalani. Kodwa Allah uthini? Uthi bal yuridu linsanu liyafjuru amama. Uma ngabe umuntu efuna ukuqhubeka nokona, uma umuntu enjoya ezwa ubumnandi ekwenzeni izinto eziphuma endleleni, ekwenzeni izenzo zobusathane lezi azenzayo, uma umuntu ezwa ubumnandi ekungabini ikholwa, ukhuluma lamagama la. Uthini? Uthi yasalu ayyana yawmul qiyama. Ayyana yawmul qiyama. Uyabuza ukuthi lelo langa lelo lakwahlulelwa linini. Okay? Allah uyakuphendula. Uthi fa idha baraqa al-basar. Lelo langa lelo lofika the day kufiphala amehlo. The day amehlo efiphala. Lobe selifikile ke lelo langa lelo. Iyaqala ke yakho manje judgment wena. The day amehlo akho efiphala. Wa khasafa al-qamar. The day inyanga yenza njani? Isithela. Inyanga ungasayiboni. Seliqalileke elakho ilanga lokwahlulelwa. Lawo Allah ukhuluma the main one. The main last day. Kodwa eyakho iqala the day amehlo efiphala. Uthi uyabuka ubone sekumnyama sekufiphele. Inyanga ungasayiboni. Allahu akbar. Wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Ilanga nenyanga kuyohlanganiswa. That is the main one. Ilanga nenyanga kuyohlanganiswa. Okwamanje lento ekhunywa enigma ayikho. Ilanga nenyanga kuyasondelana, eclipse. Ilanga nenyanga kuyasondelana. Lento lesince iqale from ngeyi7 zaka lokuzana zaka September. Kodwa enigma wakhuluma indaba yokuthi ngeyi23 nangeyi24. I23 zikusasa silindile. Zikusasa angithi kuthiwe ikusasa ilanga le-rapture, uJesu uyabuya. Ake nginitsheleke ukuthi iBhayibheli lithini ngo-enigma, noma ngabo bonke abantu abakhuluma njengo-enigma. Ake nginifundele iBhayibheli neza ukuthi lithini. Yes, Allah uyanitshela ukuthi ilanga nenyanga kuzohlanganiswa ngelinye ilanga, kodwa akukahlangani. Ngoba the day ihlanganiswa umhla wokuphela. Kodwa kwamanje ilanga nenyanga kuyaqondana, kuyasondelana, akukahlangani. Okay? Lalelani-ke ukuthi ke lithini iBhayibheli ngabantu abaqamba amanga abafana no-enigma. Incwadi yabaseThessalonika. Ya abaseThessalonika livi iBhayibheli lamnandi. Ya incwadi yabaseThessalonika lokutshela khona manje baseThessalonika. Abasekolose laba. AbaseFilipi, abase-Efesu, abaseGalatia, abaseKorinte laba. Kuyasicasha manje le ncwadi. Ayifuni isikhuluma amaqiniso ngalo enigma lo obhizi esanganela abantu. By the way, ake ngilibeke njengembaba bafowethu. Ngiyazi kuzozwela kwabaningi. Kodwa uenigma akasaphilanga kahle ekhanda. Khona amabhawodi ashodayo ebuchosheni bakhe.
ongakhona ukumsiza uEnigma uyamdinga udokotela olapha abantu abagula ngokwengqondo. Lalelani ke abaseThessalonika besibili isahluko 2 ivesi ngizoqala nje kuverse 1 ukuthi uyizwe kahle ukuthi ngempela kukhulunywa ngoEnigma la. Chris cela ulalele kahle mangabe engazwanga uEnigma umtshele ukuthi umbatha uthe nayi incwadi ekhuluma ngaye ethi wena usangene udukisa abantu khuluma into engekho uthusa abantu ngento ngenyoka efile. Kepha siyanxusa bazalwane mayelana nokufika kwenkosi yethu uJesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu. Yezwa, ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi ivela kithi sengathi usuku lukaKristu selufikile. Kunganithusi lokho, lento kukhulunywa Enigma umsangana yikho inganithusi. 3 Makungabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela. Ningavumi ukukhohliswa man. Nibadala kangaka amadoda emizi namakhosikazi emizi nivuma ukuthuswa uEnigma enikhohlisa. Ngokuba aluyikufika kungakaveli kuqala ukuhlubuka kwambule umuntu ongenamthetho indodana yokulahlwa. Yezwa, ngeke lifike lelo langa lelo uDajjal engakafiki. Animazi-ke nina uDajjal kodwa la kukhulunywa ngaye kuthiwa kungakaveli kuqala ukuhlubuka. Mase kufike lo Dajjal abantu bayohlubuka kwambule umuntu ongenamthetho. Lo Dajjal lo kukhulunywa ngaye akanamthetho, uyobenzisa abantu izinto eziphuma endleleni, oyindodana yokulahlwa. Kuyobe kuwumuntu kodwa kuyobe kuyini? Kuyindodana yokulahlwa. Lalelani ke 4 omelana nakho konke nokuzikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo. Uzobe yena ezikhukhumeza uDajjal azenze mkhulu kunayo yonke into ekhona. Okay, aze azihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. uDajjal uyothi mayefika atshela abantu ukuthi yena uNkulunkulu. Engakafiki-ke lowo muntu loyo khohlwa indaba ye-rapture. uJesu akakazi ukubuya uYeshua ngoba umsebenzi wakhe, immission yakhe, inhloso yakhe, umdali inhloso yokuthi alethe abuyise uJesu emhlabeni noma uYeshua, immission yakhe ayobe eyinikiwe ukuthi azobulala lo muntu lo okukhulunywa ngaye la. Maye lo muntu lo njengoba engakaqhamuki uyobuya nini kuJesu? Enigma udlala ngani? Uyanikhohlisa. Ikhanda lakhe lilimele, kunamabhawudi ashodayo la ekhanda lakhe. Ningavumeli kuEnigma anidukise. Kuningi izinto okukhunywa ngazo la. Kuthiwa kunesimongwe ekumele ukuthi siqhamuke, asikaqhamuki leso simongwe leso. Kuthiwa ilanga kumele liphume elokuzana entshonalanga la lishone khona, akuyenzeki konke lokho. Kuthiwa kunesilo, a beast ezoqhamuka ikhulume, ikhethe, itshela abantu ukuthi namba abantu abangamakholwa, namba abantu abangawona amakholwa. Yonke leyo nto leyo ayikafiki. Kodwa uEnigma usekhuluma ngendaba zama-rapture. Hayi bafowethu, animeni kancane ukukhohlisa. uEnigma uyanikhohlisa. Bengithi nje angisike elijikayo ngithi vulani ingqondo. Enigma udlala ngani? Ayikho lento le ayikhulumayo. Nizwileke abaseThessalonika 2 isahluko 2 uqale kuverse 1 uphelele kubani? Uphelele kuverse 4. Khuluma ngoEnigma ke lencwadi ukuthi ungumkhohlisi ningamlaleli. Dlala ngani uEnigma? Sengathi umdala ngasivula ingqondo asivula amehlo. Sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.